into engifuna siqale kuyona namhlanje ngifuna siqale ukuthi bekuthatha ukuthi uyodlalela amaZulu bakuthatha kuphi ubani wakuscouter yini futhi yenza ukuthi ugcina ungasekho kumaZulu kanjalo usuka kumaZulu uya ku-Arrows. Ukufika kwami kumaZulu ngabe ngidlala kwi-Gem Stars ngidlala nebhola esikoleni khona uthisha wami wemfundisa wesifazane wakuthiwa uMemvilakazi wethanda ibhola ngazi ukuthi lapha kumaZulu wene connection angazi noma wene mkhwenyana wakhe oyinto lapha kumaZulu wangibuza ukuthi ngidlalela yiphi ngiyadlala nebhola makuphuma la esikoleni ngamtshela ukuthi anginethini ngidlalela yini igama la hayi Gem Stars hawu ngiyazi iGem Stars wena yiphi le yala kaDika Mash noma le yakaG mina hayi le yakaG athi hayi okay ayikho inkinga kuthi ngelinye ilanga kudlalwa ama-tournament aka-Love Life lawo ey'kole kanti lo mjida lo uzobe khona bese yamkhombisa ukuthi hayi nangu lo fanele ngikhuluma ngaye lo mesethi hayi inkinga ngisazowe ngimlandele yabo afike nakuma-trial ngibone ukuthi unjani angelinye ilanga uzongibona kule waku-South D&D ngingakabi usafa angibone ngidlala kuyona i-team yami mese ekhuluma nocoach wami uThuvi engakashona uThuvi amtshela isikhulu se-team amtshela ukuthi hayi lo fana lo ngiyamfuna njengoba ungibona ngila kahle kahle ngilandela yena yabo ngibuka ibhola lakhe ukuthi angawazi nokuthi adlale lapho umuntu onjani amtshela ukuthi no right ohloniphayo oyilalelayo odlala ibhola nje kamnandi yabo hleze khona ejimini emagemini hleze khona yabo nje yonke into yakhe right yabo hayi futhi ngithathe kanjalo-ke kumaZulu mangifika kumaZulu ngalezi ayikhathi-ke thina sisadlala bebesanenkinga ye-transport bekumele uyigibelele yabo nekhithi ubuyithola kodwa ibingapheleli thola ukuthi uzothola isikhindi amasokisi amateka uwatholi iskiphu usitholile ijakhethi ama-tracksuit angakawatholi banika obhaka yabo uyayigibelela lapho each and every day mawuze ejimini kumele ngigibele isitimela ngikhiphe yami imali ephaketheni enye into futhi le yabuye yagqilaza abazali ngoba babengekho financial stable yabo okay ngiqhube ngibone ukuthi ayangikhawaza nami lento yabo shiye phansi ngiqhube ngibuyele back etimini yami iGem Stars ngoba yona yayikwazi ukungiprovide ngemali yebus fare yabo ngibuyele khona ngidlale kubi nje ngolunye usuku uThuvi organize ama-team akwi-Chappies adlala kwi-Chappies eGoli ngoba besibuye sinyuke sodlala nama-team adlala kwi-Chappies i-Chappies ubuthola o-Pirates o-Sundowns o-Silver Stars o-Arrows ala eThekwini ubuthola lama-team aseGoli nje wodwa yabo sifike sidlale nawo-ke masifika sidlale laphana baqale behla beza la eThekwini bafika kuthina sadlala vele basuke bezo-select bezobuka ama-player awards thathe-ke lapho bese bethi masenyuka negoli wena nawe ngenisabuya sasiba u-3 kwakuyimina uMaliathe uZidane kuthiwa nina nobathathu ngenisabuya masinyuka ngempela befike besale labafethu bowu-2 mina nginganyuki ngoba banqabe ekhaya ngabatshela ukuthi opportunity leyo ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile siphefumule siphambili nani nizoba right empilweni hayi ukuthi mhlawumbe lapha ngiyoganga noma ngiyowenza into engasi ngodlala ibhola lapha njengoba ningazi ngikuthanda ibhola yabo hayi sibone noma ingonyaka uzayo yabo ngibona ukuthi siyazi bamqilaza labantu laba la eThekwini mancane amathuba ukuthi uphumelele uma udlala ibhola kumele ube nemali khona uzokwazi ukuthi uma uhole kweminye iminyango uzothathela yabo futhi uma udlala ibhola kumele ube ne-support mhlawumbe uma noma ubaba abuye afike nje ema-groundini ezokubuka ukuze nawe uzokhuthaze ungagcini ucabanga into ey'bhedayo ukuthi avele mina uma ngiye-groundini ngihlezi ngihambela ngedwa noma kuthiwa kufikwe nabazali mhlawumbe ngizofika noma ngizobe ngihamba noma wakho ngoba umngani nami
Hey. Ngizocela umakho ukubongaza nje sawuhamba nathi sobabili yabo. Mina bengiphila kanjalo emagroundini. Hey. So luthi ambazali abakwazi ukuthi bezongisupport. Mangithi ngifuna into bangenzela yona yabo. Kodwa bawazi ukuthi besuke beye ground nje bethi bayohlala bebuka ingane yabo idlala ibhola. Mhlawumbe kube babekwazi ukwenza lokho. Babezofuma ukuthi ngihambe yabo. Nami ngangengigcine ngwele ama-drugs yabo ngoba ngangifocus ebholeni isikole ibhola. Nami ngagcina ngene ama-drugs ke yabo. Ngashiya phansi ibhola ngoba amanye angidina le nto ungidina kwayo ukuthi benginqabele ukuthi ngihambe. Ngashiya phansi yabo. Waphinde ukhona omunye umjito ongincenga ekuthiwa undoda. Undoda? Yeah, undoda. Wasemlazi? Ubehlala eQuarry Heights angimazi manje usehlala yaphi ngifike sengekho. Yeah. Belitsanda ibhola lafethu. Asibize kwemina omunye mfethu ekuthiwa uSpha usehlalela lana eThekwini idlela ihunga. Hey. Uyiwelele yakho ukhetho nalo lidlalela utshwala lokishini yabo. Asibize sobathathu ngokuthi yasazi ukuthi sedlala ibhola yabo. Yeah. Athe bafethu ngifuna ukuvula i-team la abantu abangangisiza ukuthi ngivule i-team ngiyazi ukuthi yini ngoba manje niyawazi ama-outside dlala ibhola futhi kulula ukuthi niwagoqe ezodlala nani ngoba bayathanda bonke abantu la elokishini ngiyengibona ukuthi ibhola leni balithanda yabo. Yeah. Sithi hayi thina inkinga mfethu sivule i-team mfethu yabo. Thina singayihlanganisa i-team. Wena ufike nje mfethu usuzosixhasa la usixhasa khona yabo. Athi hayi aningifuneleni abadlali. Ijezi likhona, amasokisi akhona, yonke into iphelele nje mfethu yabo. Amakhokho ke ningayizamela wona. Yeah. Sithi hayi vele amakhokho sinaso abadlali bebhola yabo. Ayivula i-team. Eyivula nomunye umjito esizwe omunye umjito ekuthiwa uMtawungi. Yeah. Bevula i-team sithola ama-out asambeni sejimini. Vese sibhemela insanga yabo. Yeah. Simane sithi still nje kanti kuthiwe bafethu asambeni sejimela bafethu neteam evukile la kunomuntu ofuna ukuzivusa bafethu yabo. Kanti grand ayina story sipanela grand incanye libhola. Ama-out amanavumele phezulu yonke yabo. Yeah. Amabhemane yodwa lawa. Amaxhwele wodwa. Yeah. Abanye baphuza, abanye babhema. Yabo. Phuza utshwala ababhemayo. Simi abantu abadala i-open mfethu. Yabona o-under abantu abadala la. Mina ngiqala ukudlala ko-open ngino 14 years. Bese ngidlala no-open. Bengingasadlali no-under 12, under 13, under 14. Mhlawumbe bengize ngiyosiza lapha u-under 17, under 20 yabo. Kodwa nje bese ngidlala nabantu abadala. Okay, alright, sathola ama-out sivula i-team usijime amnandi. Nama-weekend siyahamba siyogembula ngoba ukho association ebesajoyine wona yabo. Yeah. Silokhu sigembula. Until umuntu azawele ungini yabo. Ngoba phela njengoba sidlala nje sigembula maswinile imali lewiniwe yadliwa. Buyiselwe emuva le yathi ithathiwe nabo yesikhwama seteam. Kwi-Arrows ugcina ufika kanjani khona? Kwi-Arrows ngafika ngamanye amawele awu2 aseNewlands ngobabu wabo. Yeah. Babu wabo umuntu othanda kakhulu isports. Ubethi mezojima ngisadlala kwi-Ramshaker ke lapha eNewlands team yamaKhalathi. Yeah. Ubethi mefika ezojima intwana yakhe amaKhalathi la abafana bamaKhalathi abawu2 kuthola ukuthi ubalethena ngemoto yabo. The time bejima bona ngala nawe uyayijimela ngala ubalindile ukuthi mabeqeda ijim bangena emotweni bahamba. At the same time uyena ohamba ulike i-agent kubona ngengane zakhe yabo. Uyena oyifunela amadlela ahlaza right yabo. Okay, ayithole kwi-Arrows. Mayithola kwi-Arrows umkhonzile yabo. Yeah. Lentwana lehlezi ifikela yodwa la iphethe isikhwama sayo iphethe ibhola la Coca-Cola mabe ngafika bangifica idlalela ibhola la Coca-Cola yabo. Intwana ezala njani yaphila hlala noba ekhaya ngihlala nomani ubaba nobhuti bami abawu2
unosisi wami engakashoni lapha ehlalele emakhaya kodwa athi ayazini kunama-trial azoba khona la kwi-Golden Arrows. Yeah. Ngicabanga ukuthatha mongena inkinga ngini mina ayikho inkinga anini athi apart ney'nsuku kodwa what about isikole ngini mina ngizokhuluma nothisha bami ngoba vele bayazi ukuthi ngumdlali webhola yabo. Yeah. Athi ayazini kusasa ngizofika kwena sihambise kothisha bakho awungene emotweni masiqeda ukujima ngikhombise ekhaya ngini mina ayikho inkinga siqeda ukujima singene emotweni nale ntwana zakhe hambe ngoba khombise ekhaya akhulume no-Oleti kungabi nankinga lethi afike futhi sihambise uthisha bethi abanankinga ngoba into e-right ayikho inkinga yabo ngingayi ngakusasa esikoleni angithathe sihambeni sekhona sifike sishiya ama-trial laphana sishiya ama-trial isithathwe sobathathu kuthiwa sibuye ngakusasa ma ungathathwa-ke laphana awubuyi ngakusasa yabo isithathu kuthiwa sibuye ngakusasa hayi sibuye siphinde futhi siqhubeke kuthiwa ayazini siyanithatha ngixoshwa umanto ejimini umphathe Arrows ungibamba ngibhema ugwayi ababhemi-ke labafana laziwa kwasayintwanayo ngalezi ayikhathi yabo mina kodwa ngasengibhema athi hawa sikhotheni sak khumula ungabisaqala ngisho ukujima khumula bethi bamncenga athi ye funa usikhotheni mina la ethimini yami yabo lo uzongicorruptela iy'ngane zami uzoyifundisa ogwayi ney'nsanga akaphukhumule ahambe awungakhumule ngashiya yonke into ye-Arrows ngahamba ngaxoshwa kanjalo i-Arrows umanto okhochi bakhe besathanda ukuthi ngidlale athi hayi yena umphathi wethini yini kuwena leyo nto engabanga isifundo sokuthi uhlukane nogwayi ethi ukukhula nomqondo wawungakahluzeki kahle yabo awungakahluzeki kahle wakusawuthina vele yangixosha lo phela ibhola ngiyalazi ngitswempu ngisazophinde ngithathwe enye ithini kade ngeke ngisaqhubeka nebhola yabo sengizomane ngiliyeke sengidlala umbuzo wami uthi ingathini inkulumo yakho ebafaneni abancane njengamanje abaqala into eyibhedayo because ugwayi before wena ukuthatha uzukufake ungene uke wakumoshela ithuba lokuthi sikubone ku-TV lokuthi ubeke isinkwa etafuleni labazali bakho ngekhono lakho njengamanje kuney'ngane ey'namakhono ngabe lokucula ngabe lokudansa ngabe lokudlala ibhola ey'bukelayo la njengamanje ungathini kuzona ngezinto eziyizidakamizwa nje njengabo ugwayi kanje ugwayi ungawuthathi light uthi hayi ngoba ugwayi hayi iluzi manje iluzi izokunika inkinga ekugcineni ngoba one day lose imali ngoba uyingane usebenzi ukuze uthole le lose le kumele uthole imali ye-pocket money ozoyidla esikoleni ukwazi ukuthi le mali le wena uyideduct uthi hayi le yagwayi eyegwinya le yabo yeah ngoba ngeke ulithenge igwinya ungawubhemanga lokwayi ngithi wena njalo ekusengisojwayele ukuvuma ubhema ugwayi usuwakhele lento usuqala ukuba addicted once wa addicted inzima kuphuma kugwayi lapha ingcono insangu ingcono lokho kunye ugwayi uyeke kalula hawu inkinga kakhulu mfethu yabo ongakawubhemi ngithi mina akangawubhemi ngoba uqala wakho ukubhema kuzokuhamba uthole ukuthi usebhema insangu ekubhemeni kwakhe insangu uzoyibhema khona labangani bakhe abhema nabo ngoba ngeke awuqale yedwa akekho wawuqale yedwa khona usuke sewuside man wakho ozwana naye okuyena enibhema naye ite kuzobuyena ozoqhamuka nomqondo uthi asike sizwe la mfethu azi bathi impahla lema uyishayile mfethu uba right yabo yazi nethi imali yami lalibhema lalingabi na story ashaye la mfethu
kanjani ngena kanjani lokusha uthi uphulo ensango uthi ayi yangibamba le dawo angithi manje izogcina ikujwayela ikubamba nawe ube right igcine sikubamba ube right singakubamba ushawa uvali suyawazi manje uthi awulibhema idam lize libo half nje uliphasi yabo noma usukwazi ukulibhema wedwa yabona masuwazi ukulibhema wedwa suye sekunzima ukuhlehlela emuva sekukuya phambili mawusuka la ensangweni uzongena kwamanye ama-drugs mawukuthi lo mngani wakho ozwana naye akaqhubekelanga phambili noma wena awuthathekanga wabona abanye ontanga abakwi-age yakho bebhema esinye isidakamizwa nawe wahalela ukusibhema uthi bafethu asingengizwe le mlento noma kube khona uku-approachayo uthi awufethu uhlele kanje fethu siyithola thina ngale afethu lokhu uphuza utshwala kuphela awushaye nali ikhali uzwe yabo ngena kanjalo awusho libukeka izinga lebhola lase-South Africa lehlile lokho sikubona ngeyikwati nokushoda kwabantu bakithi abadlala emazingeni aphezulu phesheya qala umuntu bethathwa ngekhono kodwa futhi manje kuyavela ukuthi nawe wawuthathwa umuntu owazana nobani ukuze kube njani ungathini esizweni ngaleyo nto kungayibulala kanjani impilo zabantu leyo nto because kunengane njengamanje netalent lebhola efisa ukuphumelela ngebhola kodwa ayinayo umuntu emaziyo ayina connection when you were connected by uMessi owayeshade noma umem wayegane nomuntu odlala kumaZulu so khona izingane ezingeke zibe nakho lokho kodwa ezinekhono kungathini kuwena lokho ekuthathanweni ngokuthi wazana nobani ya kuyasiza lokho mfethu isikhathini samanje yabo ngisho ukuqala nje Mike Makapa Dr. Khumani ngwenzele example ngabantu ke nje mfethu abadumile bade baba ku sports yabo sina sifike kusakhona Mike Makapa kusakhona Dr. kwiCase kubafana abancane laba babengangathi yabo lapha na mfethu ngizokutshela enye into yabo mawala eThekwini mawufika eGoli noma ungayishaya kanjani ingqama bane angazi banenye inkolelo ukuthi abafana base-Durban bawusikhotheni badlala impela ibhola kodwa bawusikhotheni ekugcineni yabo shuthi khona ama-outs akafika akathathwa la eThekwini awasemlazi awakamasho yabo afika kwi-Super Sports i-Super Sports i-Kaizer i-Sundowns badlala kulawo ma-team o-3 badlale abafezi angithi bajwayele lempilo yala elokishini ukuthi babuye beyiphumele abantu bayishibisele bayihlalele emadladleni baya emajimini umuntu abuye ehlalele edladleni akufani njengalapha usuke use-School of Excellence laphana nihleli nabadlali bebhola nodwa akekho uma wakho akekho ubaba wakho akekho usisi wakho yabo la ninama-rooms zenu nihamba nesikoleni ekuseni nibuye nejimini yabo mphila leyo mpilo yabo lona ma weekend mangenzi lutho noma Friday niyawazi ukuyiphumela niyelela ngaphandle nibonele nabanye abantu alwe kwenziwe lezi zinto zokuphuza yabo ngoba phela ngithi sisuka la eSekwini siyaphuza siyabhema awufunakala ugwayi ufunakala insanga ufunakala utshwala atholakala unalezi zinto egazini uyasuspend yabo i-drug alifunakali kwi-sports into eyi-drug la ukuthi ufika phethu uthi usadlale kancane ke bekubuka uyithwempu lo mjita lo besibuke abantu ozwana nabo la njengoba ufikile vele ngeke uzwane nabantu baseGoli uzozwana nabantu base-KZN ngoba nawo wase-KZN yabo i-most yabo futhi labafana baseJozi isizulu saba sizwakali kahle akhuluma isuthu isipedi isivenda wona ama-language abawakhulumayo kakhulu lapho adlala impela ibhola banomona futhi bakwazi ukuxoshisa wena ethimini thola ukuthi mazidlala la egemini wena ibhola sikuphasile ngamayibona senzela ukuthi ucoach nje angaphinda kufaka yabo nasejimini masijima lapho uDr. Mefika
akachazi kuzoma nathi ne-meeting ekhona ngicela sihlangane ngale ma-changing room sihambe kiwe ema-changing room nithi niyafika ema-changing room sekula ebhodini sekunamagama nonke ukuthi kusasa ngo-9 ibhasi izobe inilindile ngicela ukuthi manje masisuka la nopakisha nonke sonifonela khohlwa ngeke uphinde ufonela ngeke uphinde kuye noma ungabuya usuqhamuka ngenye team kodwa ngeke useza la case usungaqhamuka mhlawumbe usuqhamuka kwenye team usuthatha ubuye usuthatha waxosheka ngephutha kahle abantu esasingabafuni sibanibani kodwa ngokuthi nisuka nonke KZN sasisinyehlisa nonke ngoba kuzoba buhlungu kwabanye masishiya abanye ama-team ase-KZN ngabe enza ngokwanele yini ukuvikela abadlali bawo njengamaZulu Arrows yinambelene enye Maritzburg nanenye isanda kufika lokhu iRichards Bay ngabe lama team ngokubona kwakho enza ngokwanele yini ukuvikela italent lase-KZN kungaze kugibela umuntu oyoxhashaza wegoli mfethu la eThekwini mfethu ama-team amaningi anayo ikhe for abadlali yabo mase kuba yithina abadlali othola ukuthi la ethimini khona ne-bad influencer nje mfethu yabo othola ukuthi laba bangabhemi uyababandlulule yabo leyo ababhemi laba mfethu hayi oza ngala mfethu osoyihlalele ngala yabo leyo sidleni ngala asidli nala abayitshela laba kanje nasemathimini uyifica lonto njengoba nasemsebenzini uyifica nasemathimini ikhona ukuthi kube khona ukubandlulula ngithola mhlawumbe no-coach akakuzwa nje wena yabo noma ukufaka sekusele 5 minutes makufika isikhulu simbuza ukuthi afana mhlawumbe sifike isikhulu sizobuka igame akufake lo 5 minutes engeneni kwakho lo 5 minutes ufike uyishintshe wena igame mhlawumbe kukoreke ngisho ukukoreka amagoli amabili ngokungena kwakho noma mhlawumbe ngeneni bathathu ne-KZN nobathathu maningena nina nobathathu ibhola lethu thina la KZN lihlukile kunale abafana basegoli sina futhi ibhola lethu la emgaqweni silifundele emgaqweni ibhola asilifundelanga ngegroundini siqale sahlepha ukobhozo manje uthi nabadlali nibawu5 nizongimaka akuyona inkinga leyo ngiyakwazi nje ukuthi okay njengoba beza kanje laba bo2 hayi laba beza namasayidini anginankinga nabo nalo ngemumva hayi usefile lo ayikho indaba yabo ngizolikhipha phakathi walaba lebhola ngizosikazo ngathi ngikhipha le kanti ngilikhipha la kubona bona vele bazovule befuna ukumaka ikhala mina ngilikhiphe la uyalikhava lo ngale mina sengingale lento bona abahlulekayo kuyenza thina futhi siyajikana yabo thola ukuthi abanye ocoach baba bayithandi lonto ngoba phela bayazi ukuthi kunamantshontsho abawatholayo koma wabo labafana yabo ukuze lo mfana afike la ethimini kwakhokhwa imali uma try nanina kodwa wawubona ukuthi ayikho lento edlalela umuntu yabo njengoba ubona ke namanje kwi-PSL khona umuntu oyinkomo uyabona ukuthi angimele lo muntu engabe udlala kwi-PSL kodwa kwi-PSL yini wafika ngeindlela wafika ngemali mali afika ngayo hayi into ethi imali Mike Makapa baqedile bebakhokhisa Mike Makapa awuqedile bakhokhisa ngena ngemali ninsa social ama trial ya Walking Spark ade social speak to I Sunset uzubi manje aze sangena ema drugs saboshwa saphuma emajele jele safika ngalidlala ibhola nakhona yabo okay ngabona ukuthi ayibhola lase ground ngiyengisawazi ukuthi nje ngidlale for 90 minutes ibhola esengakwazi ukuthi ngidlale manje sengayidlaleli indoor yabo ngoba sengikhawathi umoya sengibheme kakhulu ama drugs engabhema kakhulu ugwayi yabo kwayo nenicotine uyalimaza uke wathi ucoach wenu ku-part 1 ucoach wenu walokho wanibamba ukuthi seniyabhema mafika wasibamba mawucabanga wena njengamanje yini okwakumele yenziwe ucoach uma nibamba ukuthi niyabhema
ukunivikela ukuthi ningaze niphelele emgaqweni mayinibamba nje ukuthi bayabhema lapho yini okwakumele eyenze mawucabanga wena ukuze enivikele ucoach wakumele sinike ipunishment as umuntu omdala kuthina siyingane yena uyiso kuthina vele thina kukhulumayo kuthina sokuthatha ngoba mdala yabo mebona ukuthi thina sikuthatha lokho akushoyo ukhona usikhulu athi ayazini ngoba nifuna ukuyeka lentweni ngizotshela uThovu sasazi ukuthi uThovu ighost yabo mengasezwe ukuthi siyabhema uzosixosha la ethimini iGems Stars ibidlala like lama team oSundowns oKaizer akuPSL lapha besingabi ngaphezulu kwa30 sabadlali bebhola kuno A team kuno B team 15 B team 15 ku A team mawudlala la ku B team shothi wena ibhola lakho lisaphansi mawulapha A team balekile teamini ngekiwe groundini ungekho kumele kuziwe kini kuzotholakala ukuthi yini inkinga uyagula ulimele ulinyazwe yini bekwenzakaleni ngoba phela wena umuntu ohlezi unathi ejimini ubuye entambama usuzogeza ekseni uyavuka esikoleni yabo okay namhlula lonto bethu ungafika yabo nalokho sasesibhema naye hey yabo masokempa lapha kachi siyazi ukuthi okay before sizolala la siqale lapha nakamafi sibhema insango sobuya la kaThovu sesisodla silala siyavuka ekseni segroundini yabo soshaya no tournament esizoyishaya ma-tournament amaningi besiwawini amaSulumane amaningi ayasazi la ngoba iGems Stars kuze kuthiwa iGems Stars ibixhaswa uGem yabo besine-sponsor sakaGem sithola yonke into kusuka onyaweni kuyophuma phezulu yabo emagroundini sinamajuice amabhokli juice o-energy igubhu zamanzi efika nje in bulk zilethwa yisona isponsor sethu sisiqeda ukudlala igame sinikezwa amabheka mhlawumbe noma ama-hot dog namajuice yabo nje i-team limfethe right yabo okungalekelelwa kwekhono ley'ngane ukhala ukuthi uma wakho nobaba wakho akaze beze bekusupport ukuthi beze beyofika ngisho egroundini kangangokuthi nginenkolelo yokuthi babengalazi nekhono lakho lebhola ukuthi lingakanani mhlawumbe babelizwa ngabantu babegcina ngokuzwa ngabantu umbuzo uthi kubazali njengamanje abangasupporti ingane zabo ngamakhono abo ngasesile ibhola kuphela ngoba amakhono ahlukene khona abakwazi ukudweba khona abakwazi ukubhukuda khona abakwazi ukudlala ibhola khona abakwazi ukusina khona abakwazi ukudansa ungalekelelwa kwekhono lomuntu kungaba nomthelela muni enganeni akunomthelela omubi bhuti wami ngeke ngiqambela manga yabo ngoba manje ingane igcina isibuka ukuthini shothi kahle mina le ekhaya ngithanda yabo kodwa ubani befuna ukuthi bamenzele yabo baze behambe naye beyombuka yenza lonto why mina ingane mawunengane ezo4 lezingane kumele ifane kuwena zonke zo4 noma ngakuthiwa uyeza ukuthi unothando lalo wesithathu kakhulu kodwa ungabakhombisi laba abanye yabo ngoba bakubona laba abanye izona lezi zinto egcina ibalide lento enebhedayo ukuthi vele mina ngithandwa la ekhaya sadlalelani lebhola saqhubekelaani ngimodela ngoba ngisupportile mangimele ngihambe ama-trip angikwazi ukuhamba ngicina ngokurawunda la eThekwini mase kuthiwa mhlawumbe kiwe egoli kunemali engake kumele iphume abakwazi ukuyikhipha kumele ngizamele ngifike ngithi mina mangino-500 sacane ngicwethele ngo-500 kuyimali enyakazi ukuthi nguthathe lo 500 sabazi ababuzi futhi noma ebuza uzobuza nje into elight uyithathe imali wena umqambele la uma ngozomqambela yona phelile ngeke aza kulandelele lokho yabo izona ke into ezigcina zenza ukuthi
iwele ma-drugs eningane. Uthe ububona ngazi noma ubaba wakho noma umalume wakho bekade ebhema ukhula. Mina ithi madam belibhema. Ukubhema phambi kwengane it's either umalume noma ubaba noma umama ngoba nabo mama banamhlanje sebeyabhema. Kungaba namthelela muni ekulimazeni ingane. Kuwumthelelo omubi. Ngoba ingane ithi yenza into uthi mawuthi uyayiyala wena oseceleni ithi hawu angani nomanje uyabhema. Kushuthi into e-right ibona kuyinto e-right ngoba yenziwa ubani umuntu omdala. Yeah. Naye ibona ukuthi akushuthi nami ngayenza lento. Kodwa ingane ekhulu ekhaya ubaba kabhemi uma kabhemi ubaba kaphuzi ubaba uthisha mhlawumbe uma unesi yabo yonke isupport edingayo lengane iyayithola. Okay ize noma uthola ukuthi manje ngoba eyinesi ubuya ngakwazi ukuthi abe khona kwezinye izinto kodwa mebuye emsebenzini wenza sure ukuthi uyambiza ahlale naye phansi awukhiphe incwadi zakho awuthi ngibo avule yabo angifuni ukukhipha imali yami lo ngikhokha school fees lanti ngiyodlala lapha yayibona i-uniform uyiwashile ubo umama enganeni uyikhombisa ukuthi uyithanda kangakanani ingathi ingane ifika ibuye esikoleni yakhumula ilahla lapha iyaphuma yami noma ngathiwa khona isisebenzi ekhaya mbize uza la thatha la masokisi thatha lezi ayicathulo lesasikhwama silahle lapha beka kahle izinto kufundweni namhlanje mfundweni esikoleni eseqeda eqoqa lezi zinto awashe meqeda kuwasha athethe uthi uqala emabhodweni uthi uyaphi lapha hamqala uyashishetha washa amasokisi ayiwasha buye hlala phansi mphakele ukudla vele umphakelile mhlawumbe uma usekuphakelile usiyakunika uyadla kuthi uqeda ukudla athi hayi khulileke isitsha ngizokuwashela ozalami sihlezi thatha lesitshobeka lapha kusinki awukhiphe incwadi yini uqala khona ukubona ingane uthi no lo useqala ukuthatha indlela ezirong mayegeje iroutine la ekhaya megeja nje la ekhaya sewukhona umqondo wrong awuthola la emgaqweni ongasile so manje yini okumele yenziwe abazali ukusheshe ukuze besheshe bebonze ingane isiqalile ukubhema because izinto ezigcina mhlawumbe umzali ebona kuzo ubona ngoba isibhema izinto eziheavy njengokunganyawo heroin okuyizinto okusuke sekulethe osungeke usenza lutho like ama early stages yini esingakwazi njengabazali ukuthi sibone ngazo ukuthi lo muntu useqala into wrong la kuma early stages phezulu kuze uzokwazi ukubona ingane ukuthi isiqala ukwenza into wrong yeah musu ukuthi umzali ufuna ukuyiqhelananisa nezingane zakho ingane zakho uyibize nga one by one uhlale naye la phansi uxoxe nje naye ufuna ukumthola ukuthi yena ukephi ngokomqondo wakhe yini ayifisayo ngisho ukuthi una 10 years kodwa khona into aseyifisa ayibonayo yabo ngoba vele sebeqala beno 10 years ukubhema ufica 11 years bebhema ihunga 11 years bebhema ihunga yini ila ekhaya abanakiwe yabo noma ecela imali ekhaya mephiwe imali mhlawumbe uyibhekela lo 5 rand hey wehlupha wena mina 5 rand kumphatha kabe nalokho kunezingane afunda nazo nabazali aba rights empilweni mayifika lesikoleni ifika ngemoto yabo uthola ukuthi lengane efika ngemoto lesikoleni iyona ezodlebelekisa lehlwempe ekhaya ngokuthini lo uphatha imali eningi yabo wena uphatha imali encane mhlawumbe uphatha imali ukuthi uthole igwinya elingenapholoni umngane wakho lo uyawazi ukuthi akuphathele i-lunch box yabo athi ayazini wena lo 5 rand wakho mfethu ekuseni nje uma udlula uthenge insanga lapha ngakini ngeke uyithenga noma kuthiwa uyibhema uzoyithenga angithi le lunch box akuphathele yona uyayibona ukuthi awuyirich ubhekini wena uwazi ubhekini
Udla ubhekini lapha yini uvuka ngomfudumezo esinye isikhathi uzela esikoleni ungadlanga lutho. Uphinde ubuye futhi uthi awabuka amabhoda ayacwebezela. Ayikho ikati leleziwe lanje. Yabo. Into yokuthi mfethu abazali uze bezokwazi ukuthi mfethu besheshe beyibone ingane zabo. Sungumfundi unqanda usamini. Yabo. Ingane mfethu ithi sakhula. Ithathu ibeke eduze. Ingane ingahambi kusingane na 6 years. Isikwazi ukuhamba usuku lonke ihamba ekseni ngo7 ibuye ngo12. Idlaphi leyo ngane. Ngoba nje tokuqala udle point. Hayi ngidle sungijwayela kakwena. Ngathini kwena? Ukuhamba imizi yabantu. Izothuka, yabo. Mase yayitshela ukuthi azi ngaphinde ngezwe kuthiwa wenza ukuthi ngizokushaya. Uke wathi ngigcine seniphatha ibhamu. Isibhamu sokuqala nanisithole kanjani? Ngangisithole ngenkunzi. Awuma wasilandisa nje. Mina inkunzi ngiqale ukuyibamba ngifunda ugrade 7. Ngoba ngiqale ukubhema ngifunda u3. Grade 5. Bese ngibhema ugwampa emtsango. Ngokuthini angikhulanga nabantu abalingana nami, bengathanda ukuhamba nabantu abalingana nami. Yeah. Bengihamba nabantu abadala nami. So this mina ngifunda u6 ngihamba nabantu abafunda grade 11 grade 12. Mina ngifunda grade 8. Yini ibhola belikusondeza ibona? Ibhola. Yabo. Kanti kulaba fans laba khona bangekho right. Yabo. Ababhemayo phela la esikoleni kuphathwa nezibhamu isikole bengifunda kusona kunokubuye kusuka amaho. So hlala kaDiya kangeni kaB, uhlala kaB kangeni kaC. Ayibona. So luthi izolwe la esikoleni lezo zinto. Yabo. Iqala uphathi umbese. Uthi nami sekumele ngiqale ngiphathe umbese manje. Ngoba phela lapha nami ngizokwazeka noma ngidumuleke. Kumele noma bethi bangibamba bayangiclass. Ngikwazi ukuyivikela. Ngizwana nama-uncle la angekho right. Mawabuka wena abantu aba-right. Mawusondela kuona. Uyathola ukuthi impilo ephilwe yilabantu impilo ye-crime. Bona kuze bebe right kumele benze crime. Mawusayingane-ke mfethu uyumfana futhi okhulele elokishini. Ukusi-adopt leso style. Uthobisa nabazali mabenganakile bazokuthola ungasabambeki usudlebeleka kakhulu. Isibhamu 1 sadlebelekisa sisodwa sinamandla amabi ukuba khona kwaso nje wazi ukuthi khona isibhamu la endlini. Yazi nokucikwa ngisho into engamele ikucike ngoba wazi ukuthi wena unesibhamu. Akekho ozokwenza lutho. Yabo. Mina esikoleni ngifunda. Mangihluphela nje izingane zesikole ngoba ngiyazazi ukuthi ibhamu zamakhelwane ihlalaphi. Yabo. Ngisho uthisha bengihlonipha impela kodwa mase ngingenzela into engayiboni bengimtshela. Uthi hayi phela wena thisha wami ngikusabe mina. Athi wena ngane umncane kanje ngithi mina hayi wena ngikusabi futhi awunayo imoto uhamba ngeenyawo wena. Ngizokulinda lapha estopini. Yabo. Yeah. Yini into esikhule zenzeka la elokishini abafethu abangaphambili kwethu besikhula nabo abanye yabo into ade bezenza sebephuma esandleni nathi adopt style sabo sitshela ukuthi style is right and style is better. Futhi ukuba namaraza abheda emphakathini noma ingasekho egcekeni kwi-influence ke-influence ingane ezisakhulayo. Yebo mfethu iqhambela mina I'm an example mina ngizokutshela ngami angithi yabothi ngiclean kanjani. Yeah. Ngisho before ngisabhema ama drugs ngenza zonke lezi zinto engangizenza ngangiclean kanje. Ingane zasemphakathini omama abo mabeyitshela ukuthi hey ungasondeli eduze kwalo yafana kwaMsomi. Yabo? Yeah.
usikhothini kabi lwafana uhamba nabantu abangalungile uphatha ibhamu ubhema ama-drugs ingane ethi uma yengibuka uma udlala ngayo umuntu o-right sanje uclean igqoke kahle ehleze right hayi ngeke abantu ababhema lezi zinto ababi nje yabo soluthi intombazane ngiyishele ngiqomo yabo kube uma wayetshela lethi ameyitshela lezi zinto yena uthi ayingithande kakhulu leyo mfana meyitshela ukuthi hey uScotsend ungazwani naye uthi ayizwane nami yini ifuna ukuzobona lento eshiwo uma uthi ngabe iqiniso nene yabo mayifika la yathola ukuthi iqiniso yabo ngeke sitshele ububi thina sitshele ubuhle ububi uzofica phakathi ngeke sikutshele ububi sokutshela ngokuhle ngemali nokusweka uthi afana sisathanasi isibhamu sifike lapha sikhomba umfana omlungu lapha akhipha imali sithathe into esifuna sibuyele sihlale phansi ngeke sikutshele ukuthi esike sijahwe nqamuka amatheku sike sidutshulwe nqamuka izimbali zabelungu la kujomba ingcingo yabo ngeke sikutshele uzoyibonela khona nale unga le ngeke sikutshele ukuthi ne arrest uzoyizwela wena sikhona nesigameko nje nathi niyohlaba zafika izinto nayifica igawulwe zabekwa kaningi hayi kanye phela abantu bayayithanda indaba ezikanjalo ngisajaqwela e-morning side hayi kude la e-morning side umfethu engangihamba naye ushonele ejele ngesoul rest in peace yabo washonele ejele omunye umfethu bekuthiwa uvuswa kaNgcobo sizwana kanjani nalo mfethu wangala enkandla mina uma wami ongizalayo nayo dabwa ngala onkandla Kranscorp yabo inkandla neKranscorp into eyodwa into esondelene no show noma phumulo into esondelene lezi kanje umkhaya bonke lapha kini mezizwa sihlangana la eThekwini sihlangana la kubhenywa khona engizwe izulu sakha sikhulumalo mfethu uthayile mfethu ukhulumisa kwala abantu bangala ka-audit mfethu ukuyephi emakhaya isanda uyibuyela ejele hayi mfethu mina ekhaya mfethu ungala enkandla yabo kini mina mfethu awunami ekhaya kusenkandla kephi nenkandla amanasho esigodini sangakuba audit kini mina ayawume mfethu uyawazi umuzi wakaNdebele mfethu ongasesikoleni iTongo athi wena uyawazi umuzi wakaNgcobo ongaphesheya kwesikole iTongo ongaphesheya koThuwela ngithi mina mangisegcekeni kuba oledi leyo muzi ngukhomba ngaphesheya athi sisekhaya nje lapho namanga next month ngiyehla athi hayi nami ngiyehla ngithi mina sofica nakhona anginiki inamba yakho anginiki inamba yakho ngimfonele ngiseKranscorp athi hayi mina ngikhona la ekhaya ngithi ngizofika ngabo 5 ngizokubona kusasa sohlangana esitolo lapha athi hayi okay hayi ngempela sizwane kanjalo yabo sizwane novusi eseThemusi yakubona insizwe nesibindi mina ngiphanta ngedwa mfethu anginayo umunye umuntu engiphanta naye yabo ngeke ngathanda ukuphanta nomuntu ngoba ekugcineni kuba nenkinga kodwa mfethu eyazi mfethu igazi lami nelakho mfethu lizwanele kahle yabo ngiyafisa uke ngihambe nawe sophanda mina ayikho inkinga mfethu singahamba mfethu yabo athi mina ngumuntu othanda ukugqekeza ke mfethu angithanda ukuphatha ibhamu ngibambe inkunzi yabo umuntu oyiqhekezelayo nami sengike ngagqekeza ukuthi amacala okugqekeza ngiwathanda ngoba nokuthi uyagqekeza kanti umuntu uyakubuka nje ngaphakathi endlini yabo uthi uveze ikhanda uzwe ngento yabo akuyeke ugqekeze uqede nje ukuthi masungaphakathi akukhiphe ngento uzothi lelo cala ngelimbona ukwakhe uhleli kusofa wena uzomsukela kwakhe okay lo muntu kube ubumfice engasiphethe isibhamu njengoba wena uphethe isikhali ungena endlini yakhe ubuzokwenza njani melo uzomkwazi uma ukuthi uphethe umbese
ngoba ufuna ukumthena amandla ukwazi ukuthola lento efunayo. Mawuphethe isibhamu uzomdubula. Sabe novusi ngelinye isuku soqhekeza le morning site. Sesiqhekezile nje isikhathi esiningi le morning site siphumelelela kamnandi yonke into kahle nje yabo. Asithola istory asijaha umuntu. Ngelinye isuku sithi angena kwenye complex. Khona umfazi weSulumane le complex yabo. Sitshela ukuthi nakho umuntu. Esiqhekeza. Kanti kushuthi uzozala ngasekitchen esuke edaning ngale edaning iTV bangumsindi idlalela phezulu akeze ukuthi content yayo ngale ngasekitchen kanti kushuthi uzozezobeka inkomisha deposit njengoba ebuka iTV mezobeka inkomisha awuyeza uthi hayibo khona umuntu obhizi ukukuta umnyango la amana memeza hey siwi phezulu with top floor mhlawumbe siwo 7 floor 8 floor ngoba made la ama-flats ase-morning side wabo memeza kumele sisehla amayitebhisi sishone phansi njengoba ememeza i-flat lonke liba nelikhanya ogesi kusebusuku o-1 mhlawumbe iy'khathi hey o-12 to 1 umakhelwane waleli flat esingena kulona yileli lihlala labafana bama-sharks igora lezi hayi imane iphuma igqoke ikhindi engaka ke nezikipa namavest ukuthi kuyashisa kuyabanda isikhatsini angathi abawezwa amakaza labafana basijaha kwaze chi ekseni kwaphuma ilanga sabaleka fethu uthi ujika ayabagijimi kakhulu badle ngokuthi uphambi kwamehlaba usuku la phambi kwamehlaba bayazoza ukhathala awujimi phela wena awujimi wena bona bashaya isihlabathi labafana badli awoma ke bakubamba sunenhlanhla mawungabanga paralyzed iyona into eyayingibalekisa kakhulu ukuthi labafana bakushaye bakuphosa phezulu bakhahla babona bayigoranja bamane bekubambe bekuzungise kanje ukuthi shwi phezulu ukuthi phahla phansi phinde kuqhamuka nabanye mhlawumbe uthole ba u10 bekubamba abanye bekuphushele omunye akushaya ngespeed yabo lapho uyaqeda umoya amaphoyisa afika unabile urelaxile ususho ukuthi hayi bafethu angiyavuma ngiright ngiyaxolisa swaziphi izinto uyicoshe zonke lado hamba uyewisa khona beyithathe futhi beyibuyisele emuva bethi asimbophi singambophi yekile abelungu-ke la most ababophi uma nakhale ngaleyo item yakhe ebizayo noma ebalekile kulezi zinto ezithathile athi mangingathola ukuthi mangingathola ifoni yami iPhone 15 konke lokho okunye amagolide imali anginendaba nakho bengakuthatha lana ngibuyisela ifoni adina amaphoyisa wathi ayishaya ngekhanda phansi athi hayi ngibabophi ngizongibuyisela ifoni yami angithi ngithi hayi soyibuyisa ikephi saya singangena emotweni athi ngenani lapha emotweni yami samaphoyisa hayi bazona athi hayi angithi ngikhona abanye bazohamba ngemuva abanye behambe ngaphambili mina ngizohamba but nendaba nawo sihambeni idayise phone yami simtshela solele le phone yakhe ayikhipha imali mhlawumbe ekwerekwereni swedayiseliwe tshela ukuthi sefenza ukuninga imali yakhe angifunde kulokuba khona itori kodwa la maphoyisa wabonayo ngeke kwenze lutho yabo khuluma nami bakudayisele ngamalini ash solike ibank eliseduze la sikhipha imali ukhishwa imali behlum usihlele etafuleni so iyona le iphelele uthi sona ifoni yakhe athathe ifoni yakhe ayipage athi ngiyabonga seningahamba nanibe right nayo imali yokudla
uthi anginalutho mhlawumbe akhiphe noma 1000 aphinde amnike 1000 phambi kwamaphoyisa phambi kwawo lamaphoyisa lapha anihalela lapha nifuna ngenduku ibhadi abelungu imost ababopha ukubopha ngoba umlungu uthathe into yakhe evaluable yabo ebaleke ngalendlela eside mhlawumbe ayishiyele ugogo wakhe iwash legolide walishiyele ugogo noma iringi wayishiyele ubaba wakhe yabo leyo nto kuyena ihlala imkhumbuze ubaba wakhe ngiyafika uzoyintshontsho manje wena uyafika uzoyintshontsho uyoyidayisa futhi imali engekho kuyena lento isho kukhulu yabo zigcina zinitholile nezikora hayi ikora zisitholi asabaleka sasicasha imbalini engaka ngacasha imbalini engaka ulale ngesisu phansi bedlule shwi bedlule ubuvuka ushona le uthuthu yali awunaba abanye uphinde ujike uthathe enye imigwaqo ucashe kwazi kwathi mazithi past 5 hayi baqala ba give up nga 1 by 1 sathi siyabona manje sekuqhamuka ublue ama security yabo sababonike bona manje yabo kwasala abawu2 abanenkani abafana bamabhungu awufuna unyese embazo abayibona ke labaphosana phezulu kahle lesitayela labo odaki basithatha kulapha sokuphosa umuntu phezulu abuya shaya ngeqolo phansi awuvuki lapha bakuphosa kabili kathathu ngeke ukwazi ukusukuma akube kusasungumela ngoba manje ushaya ngeqolo kabuhlungu phansi yabo nangi ekhaya akukho la nabanjwa khona sengengabanjwa bafe mangibanjwa kodwa ngibanjelwa icala elenziwe umunye umuntu yabo inento yokuba nenswebu yokufana yabo lonto bili ubuso bami bubukeka family yabo ngisho umuntu engangazi uyayitshela ukuthi uyangazi mase sondele eduze athola ukuthi akuyona lethuthi yabo ebengithi yona bafana ngishawele omunye umjito ekuthiwa uvukana benginakho ukuthi ngihambe naye kwesinye isikhathi yabo le nsuku ngishawela yena ngangihamba naye 3 days back sathola imali sathola amagolide naye sathola amafoni sakhatha athi sithi masifika la eThekwini sesiqedile ukukhatha sesithenge nezinto zokugqoka athi bafa sacabanga ukuthi ishwila ekhaya emlazi mfethu ngobona izingane zami mfethu ade ngayigcina yabo lazade zingifonela umawazi ethi ishoda ngamateko mina uzinto ayina zabafana zothu wathe zabafana khona laba fethu abama foreign abachitha impahla laphansi amateko amajackets sithi nje masithi sadlule kunama amateko ingane amahle kanjani ophumo Adidas yabo lona yatsawa ngisaya esitolo ngithenga la malini amateko so ama payout 250 ingane ntomdala eqala ku 250 iphela athi ngithatha la ke mina ithatha ngithenga isipova nje nami asize ngasibona sisihle sifresh ngithenga isipova mne one ngisayile okushini nami mfethu ngisabona intombi endala kade ngahamba edladlini athi ayisofonelani noma sohlangana isigneme emjondolo wethu naye kinkinga ngihlala isikhathi eside mina elokushini yena ngokuthi imali uyispende kakhulu enganeni wapha nosekeni yakhe yamshaya imali sengimele abuya zophanta maybe ezophanta lokho ayenzayo ubamba omunye umjida wale asihlala khona emjondolo hayezalana membamba lo mjida lo bambambe namhlanje lesihlanu mina ngihambe nini la eSigname ungihambe ngolesithathu ngize ngibuye isonto mangibuya ngesonto umgwaqo uKennedy kumanje mawusuka la enzansi M19 uyanyuka emjondolo imjondolo yayingakaqali ke la enzansi njengoba manje sigcwele la eduze kwa freeway hayi
yayingekho imjondolo ngala ngenzansi ngaseThekwini College. Imjondolo yayiqala phezulu emgaqweni lo ongena khona. Iqala ngala ingekho ngala. Masifika lo mgwaqo lo mgwaqo yanyuka uzophumela phezulu eClear Estates. Yo join oSignum. Qhamuka omunye umjida wami ekuthiwa uMtawonga, uhamba nomunye ekuthiwa uSihle. Sekuseni yo past 6 yawa 7. Sekuseni. Ngoba nami ngifike ekuseni. Nginemali futhi yabo. Ngihamba nomunye umfethu ekuthiwa uSmall engimthole khona la. Vele siyazana sinokuphantha naye, siqhekeze naye, sibambe naye inkunzi. Sihamba naye uSmall, uhlangane noMtawonga noSihle. Abafethu umashanja lwarobha naye sesimakhokha yike ngapha nemashanja naye bafethi uNtswembu bafethi yabo. Sithini nipikeleleni? Fethi nathi sawubabona la enzansi mfethu yabo. Hayi kikinga nehle bafethi nathi sisayithe wena yabo. Bese usizwe emusa fethu uMtawonga. Awungipha nom20 rand fethi ngithenge ikhethe lodwa ngiqaqe fethi angaze kuphela. Mina sizwe fethu ufuna umbese kumina. Awunayo imali yokutshele kumbese. Uyazi ukuthi ukutshele kumbese u20 rand mawuyiphanda. Kuze mawulahla lo mbese wami ngikwazi ukuthenga omunye umbese. Yabo? Uzongicela u20 rand okuphela. Ayikho inkinga bafo fethu. Ngeke ngikulahle wakithi nade sasuka kude nawe suke eKalpotini elilodwa nawe. Keep u40 rand mina nawo 40 rand ngoba nibawu2 fethu yabo. Sinobhimsana. Ukwena uthi uyamnika ikhethe noma wabhema omabili odubra wakho nophantha naye. Ngeke uphanthe nomuntu engabhemile wena ubhemile nawo 40 rand. Ngimnike nombese. Yini ngukhipha lo mbese ngunike. Kunabantu abahleli lapha ngemuva kwenye ithavenyana nje sport. Sasemjondolo bayaphuza. So ngitshela ukuthi babiza labafethu ngoba phela ibona ade bedlule eduze kwabo. Yabo. Lapha ekhonta abayixoxa nabo. Obibona abaqhamuka kule strand. Ebafethu abeshaya ikhwele la machita wabizi nini? So hayibo babizobali abengasijwayeli yabo ngathi ade sidlula kubona. Ngimina ubabuze fethu. Yabo. So hayi wena. Ya Get me na mina. So Get me na ngisathenga ugwayida. Ngiyeza hlalani kanjalo. Get me nemfethu. Yabo njengoba ngihamba nawe ngithi uyazi ukuthi nenzani epolice station. Kubantu bala. Athi ngithi mhlawumbe ngenze ubibona mfethu. Asinyamala. Samukushesha ke manje uthi bengaboni ukuthi sababalekela phela yabo. Kanti abazomani besukume besilandele. Mawutsa u4. Awu2 awandawonye. Awu2 abangani babo. Bawomakhelwane lemjondolo. Kulandela namaroom. Imani ngiyaphenduka hayibo. Ngeke simole abantu bayasilandela mfethu. Shothi inkulu lento abayifunayo yabo. So wenza njani? Sathi tax la. Athi ngithi mina singayithatha kanjani itaxi la emjondolo mfethu. Ngoba phela masithatha itaxi la mabeyivala labantu ngeke ingami. Izoma umphakathi wala phela lo. Athi mfethu ayikho lonto. Mina Small angithanda ukuthi siphikisane yabo. Kwakuza la bengingathandi mina bengithi sigibele enzansi ku-freeway. Wathi wena sinyiwe. Sizela sothenga iwunga ngikutshela ukuthi ayikho iwunga la mina ngisuka khona ngize ngifika lapha kunina kaMamsuthu ingoba iwunga ayikho ngala yabo wena uyangithatha ngibuyisela khona la buka ke manje sekwenzekani siyithini lento hey masithi yaphenduka abantu mhlawumbe sebeza la ko30 hey ngini mina Small siyashona ke namhlanje fana asingenele ehlathini kunendlela abayisebenzisayo uma beyogxuma inyoka logesi wabo yabo le ndlela ikususa la phezulu Kennedy iyokukhiphela enzansi ku-freeway
ngithi mina sehlela sibuyele eNzansi ku-freeway sifike sithathe itaxi sibuyele emuva seThekwini yabo athi hayi sekuseduze erenki nayi itaxi ngithi mina mfethu yazi angisandi silokhu siphikisana mfethu yabo kodwa sami alifuni igazi ngithi mina kodwa sami sathi nje mase sofika ngaserenki itaxi maniphuli ingene erenki ayilayishi ngithi mina usho mfethu le taxi ukube ibilayishi bese uyigibela kanjani njengoba ibisaya eNzansi la sibaleka khona yabo ukuthi bizofika ishiye lapha eNzansi athi iqinisile futhi yazi sinqamule kuleli jalidi leli jalidi kunamandi yawo 2 akhanda imoto ivuliwe igates singene kulona nje siqala ngene kwi-drive thru yakhona ngoba siyabona phela sebesondele eduze labantu abasekude kakhulu sebezosibamba sithi singene nje kule drive thru sebesihlaba ngamajubane sifuna ukujoba le fence engemuva iphakeme lapho ukuphakama kwayo ingafika kuleya ukusuka phansi kuyaphezulu ngeke umane ufike uyijombe kalula njengokuyibuka kwakho mawususeduze kuyona nje iphakeme kumele ugxume ngempela uzokwazi ukubambelela phezulu kuwele ngale asifikanga kwakuyona ifence sojiki khona lendlu lesibili lelisuka kuleli lokuqala waqhamuka izinje eziwu2 engakanani zamane zaphakama zalingana nathi izinje sajika ayiboshiwe zidle ngokuthi mawuthuza ngala zithi awuzi sikubuyisele emuva ikutshela ukuthi zazivimba izinja kwaze kwafika labafethu akusabuyeleke emuva nawa namandi yasephethe ipanela athi indaba wenze njani namanje naphoseka la nini sithe sisanaka amandi bebememeswa hayi bayekeni abantu bethu labo kulekani soba sethwa wozani nibathathe bajwayele hayi njengoba bethobeza besathu akuchazwa akusabuzwa lutho sugitshelwa ngenduku usefethu umshayelani mfethu ubalekelani ngithi mina ngixakwa yinini uthi nasenibo umphakathi ongaka manje ngibe ngibizwe umuntu oyedwa anti konakeliphi besithi so uvele bafa avele lo fana wempondo athi ngisacela u3000 wami negrosa yami mina ngithathela yona ngolesihlanu ngishanga spray gun fike kumina uthi eyazi lo wabanje ovukani lo yazi ibona abasebenzisa ispray gun ngisiphathi ispray gun ngisifuni noma ngisibona ngoba ngiyasazi kuhlungu kanjani emehlweni yabo ngithi mina abafethu hayi ngititanisa kumina ngigqoke ukoto weKway jacket eKway itricota eEurban kusaduma ama-Urban ngalezi ayikhathi noKway kusathanda ukugqoka lezo zinto noma sebhakho ngigqoka i-All Star kodwa mina inki intshantshanga na 3 days ngithenge mhla ka1 ngishawa mhla ka3 ekseni ngithenge ngolesihlanu ngishawa ngesonto ekseni uDecember 3 December siqala singena kuDecember kuyisonto ekseni ngithi ngisathi ngiyakhuluma la kuthiwa hluphi isiqongo mina manje isiqongo sabaqhwa impama mina ufethu qhwa manje ngiphenduke nje ngabe kusakwazi ngisho ukukhuluma ngibulewa ngento ngithi ngiyayibona ngisaqhokile angimbonanga ukhumula amathewu angimbonanga ukhumula iSecret Socks angimbonanga ukhumula itricota sengiseni ngeshorts ebengigqoke ngaphansi ukuthi phela mangenza icala ngibona ukuthi ayikho indawo othi ngicashe kumele ngikhumule lento engigqokile ngisale ngemunye upende didise nabantu namakhamera uma ukuthi ngibonele ikhamera yabo ngikhumule yonke into ngisale ngalezi ngaphansi yabo lento nizohamba ufuna umfana ogqoka iskipa esimhlophe nejini emnyama sengigqoka iskipa esibovu mina nesikindi esimhlophe nobhaqa sengikhumule kamathewu sengigqoka obhaqa ngiphathela uplastic ale kube ngawuphethe uplastic lo muntu okubambile
yabo bengaqokile le mpahla eqokile bengishayeke labafethu uSmall ukuthi waphunyuka nina ngazi futhi ngamgcina simnaye kanje sithintwa naye ngenduku wegqokise ibhake brown bagcina ngokumkhumulayo kwathwana ngebaleka Suwana ngebaleka mina ngimboni nokumboni ngendlela engibozwe ngayo ngenduku la angiboni lutho akhala manje uthi nizoze nimbulale lo muntu nimbulalele la egcekeni hambani naye athweke la kanje nami so wena usazolikhuluma iqiniso zoyikhipha lezi zinto into ongayazi ayiphikeki ayikhulumeki mina ngikanje angimane ngiphelelwe amazwi ngimane ngingazi ukuthi ngizothini ngeke thosa ujezela lamacala ungabanjwa wo vele before wethele yonke letho kahle shawelani mina la uthi angiyena wala ngisuka le kuMashquarrie Heights ngizobamba inkunzi la yabo futhi angilona iphara njengala mapharabo la yabo mina ngiclean nginentombi la abayifunayo futhi bona laba yabo ihlezi intshela ukuthi banokuthenga igrosa beyonika ugogo yabo lonto nakho le ngabanaka yabo lonto kube sandana lengane yabo yangitshela ngale mathi nginokwabona futhi anginendaba nje nawo mina yabo ayikho vente engihlanganisa nawo angikwazi yabo mangize la ngizoyithengela isikhefu ngibheme ngiqeda ukubhema ngibona ithekeni ngiphe lokho engipho wona ngitshenze ukubone late yabo lona sayophanda naye yazi ukuthi ngiphanda ndlelani maye ngibuza uphanda ndlelani nahlezi unemali each and every day unemali uphathela into ezimnandi ngimina netafula eThekwini ithe mina nginetafula eThekwini mina futhi ngiyayisebenza yabo okay right ayivuma amnandi ayi Yobamba nami lamatsotsi la waqela izinsizwa ngifica yiloli intshumintshu swala amapara la swanyisa sinukwabulala shova ekuseni ngimini ngihamba nomunye mfethu kuthiwa ubhoqo sashona kube phanthe emgaqweni nje uaccuse wami ngimini kayipo yabezwa labantu bathini athi hayi basho kuthini kodwa ke besisole mfethu asibamba inkunzi nasitshontshe la ngomloko emjondolo yabo yena udayisa emgaqweni mina ngiyayibamba inkunzi ngiyadayisa lapha emgaqweni mangayitholanga imali kahle ngishiya phansi ngihambe ngoyibambeni inkunzi ngeke ngishiswa ilanga lo 32 degrees yabo noma khona la erobotsini ngithatha isikhwama somlungu ngihambele yabo afethu munene wahleni nina lapha emjondolo lapha ifunde into ukuthi thina siqhamuka njalo siphethe imali futhi ngithandana neThekwini abayifunayo yabo khandela le story ke salokuthi ngibambe lo mjida lo into engekho yabo kahle la kufunakala umuntu wesifazane ukuthi hayi lo masingamntwana simkhandele ikhekhe leThekwini izomgaba yabo lengane ifunde eThekwini College bengibambe ngikhandele le story bebuye nami ngisuse phezulu behle nami bebuye nami lade bengibiza khona bengishaya bengikokole ezinye ngiphathi nendawo la bangishaya kuthi wahlala phansi sebekhathele ngishaya kuthi abangishise ngeThayi yabo khathele labantu ababamba inkunzi wena sifuna ukufundisa isifundo ukuthi nomunye osafuna ukusuka kamashe ethuza la uzohlala la uzoganga angabe sesa sifuna ukufundisa ngawe isifundo ngaphunyuka emva kokuthi ngibone yona iThekwini yami wakusasuka omunye umjide olandi iThayi no petrol ngoba lapha lade behleli khona kunemo umnini walesa sport ube nama van alanda ngawutshwana
a-odele nalabantu bala emjondolo ngawo. Kunamathayi abili la emjondolo wakhe abamba inhlabathi ukuthi ingawo isiza. Bese ubomjondolo. Kuthiwa akayothatha ithayi lomjidi akulawo umathayi. Beyuye lizogqokiswa mina ngishiswe. Hayi. Wabonga athi angizwanga kahle. Anantazana azongishisa. Ngiyafa. Ngithi ngisacabanga lokho nje ukuthi ngiyashona namhlanje. Kube kuqhamuka omunye nembokodo engaka. Ufuna ukuzoyiphosa kumina ekhanda. Awu. Abiphosa. Yazi ngiyibuka ngifolile, angihleli phansi ngifolile. Ngiyayibuka iyeza lembokodo iyeza. Inje maye kanje. Nginje kancane. Ngizwe gu la ngemuva. Njengoba ithi gu bavula isikhala lapha. Nayithekeni imili yakhala. Njengoba bevika lembokodo, landela lembokodo mina. Kabuhlungu. Hayi ngihamba futhi ophambi kwami ngiyowa naye ngale kunamabhodlela ngale badampa khona. Ngangena nomunye my sister. Kholo umuntu. Ngarola ngazo ngavuka eduze kwefence yaseThekwini College kanje. Ngani mangivuka eduze kwefence ngaqale ngaphenduka ngabuka emuva la ngiqhamuka khona. Engathi ngiyababona ukuthi ophunyuka. Kwathiwa akalanto fresh. Edumisa imoto lapho edlamini edumisa imoto lapho. Kusamele behle bona. Beyojoyina ufreeway. Beyojika ngakamakro bebuye bezobamba mina la. Mina lapho ngenzana ngimina. Ngiyahamba. Njengoba kusakhulunywa ukuthi udumisa imoto ngiyajomba mina ngena ngaphakathi esikoleni eThekwini College. Ngiphelile induku. Ingidakiwe straight mangihamba ngiyaphayiza. Ngima ngifika la eThekwini College nathi isecurity ihleli ade liyibuka yonke lento lapha phezulu njengoba lihleli la phansi esikoleni. Siya. Yabaleka. Mina hey Raza, hey yazi bangishayela ithengazi athi Slima wena. Ngina nibambe ingane zala esikoleni la ngaphandle. Mina uRazo yama umina Razo. Athi wena mina uRazo udlala ngami. Abethathi ngikubambe futhi. Yazi ngamane ngathi mina. Yazi namsunanya ngamane ngamjikela. Mina yazi namsunanya ngensilima wena. Ngathi ubona ngifa wena sabona ngifuna ungibuyisele ekufeni. Ngabona ibhodlela lesavana. Ngacosha lona ngalishaya udongeni lesikole nje. Kanti mina hayi woza ke marazo nale donkey period engifasa umoya wokugcina ongekho ngiyabona ukuthi yabo lo mengasangibamba. Ayikho into engizoyenza ngendlela engikhathele ngayo. Ngihamba ngisho ngeenyawo igazi ligcwele umzimba wonke inwele isihluthu sigcwele udanga. Ade bekurola phansi. Hawu. Bengenziwa yonke into abayifisa. uScott Ford long sleeve engugqokile omhlophe. Unezandla kanje uyabona ukuthi ubedonswa lo muntu le unomba udonsa lethanda khona. Ngihamba ngeenyawo. Ngigqoka ukhwashu red engangugqoke ngaphansi kweAppen i-3/4. Nani mangifika la ethi ngijombe la esikoleni ngijahele sengijaha lona ke lethi security. Sekuyimina engijaha lona selimemeza leli. Uthe webafa usiza. Wathe baleke ngakena ngangiphuma nami ngishona ngala kweclass ngangijomba ngathi ngijomba nje. Nayo ibhasi yaqhamuka. Iyehla lemoto yabo lapha phezulu. Mina ngizongena kule bus bona bazobona ukuthi ngingena kule bus mangifika la eValue Center ngiyehla ngithatha itaxi ngathi ngifika ngingene le busini athi usicapha ngena mfethu mina ngiyenzi lonto ngimile la ufuna malini mali yakho batho mina mfethu kanje mina lokho ngibuza into eningi ngesandile ngiyamazi lo mfethu oshayele bha nginesandile ongishiya la eValue Center nginayo imali yokukhokha futhi vele ngimla estephisini ngeke ngenze lutho ngeke asho lutho ngizomtshela nje usandile ukuthi mfethu awutshele lo kontsolo wakhe ayiphathe kahle okahle yancane wena komali engizokunika ngiyahlala
ngibe ngehla ngibe ngene eTexini mangifika eTexini ngibe ngimina mfethu ngicela ngifica umfana wendiya kanti mangingena eTexini webheke phansi eshuka insango kukhona ithekene yodwa ehleli la emva kwesithi ya drive kanti mangingena eTexini angingenanga ngahlala esithi ngangena ngahlala la epassage kanti mina mfethu ngiyacela ngizokunika imali yakhe welodi cela ngishiye eThekwini ngiyashona athi wenze njani ngathi mfethu nginqwaba abantu ezayo ngala mfethu ungabusabuzi nomkhosi awabe chichichi athi siyaphuma ithekeni ngani mina mntama ukuphuma kwakho la eTexini ngambulalisa yathi awukuthi ngani mina mfethu ngeke ngikwenze lutho mfethu ngathi ungibona nginje mfethu yini oyibalekelayo mfethu ngizokukhokhela mfethu ngeke uzukhokhe khulileka malini ilodi yakho mfethu wathi 95 rand ngathi keep 100 rand ngani mina thatha wonke cela ungishiye eThekwini angishiya la emarket ngehle ngathi ngehla kuleyo taxi la aeroportini kuma umjida wangasedladle nomakhelwane ebengifunda naye akangiboni indlela uthintwe ngayo indlela ngithintwe ngayo ngiluza ishini ngihamba nangenyawo ngani mangithi mina webo wathi uba wena ngani mina mfethu angiboni bo mfethu ekwathi meqala ehla nami ekhuphuka wathi awumusa mfethu yini kwenze njani sebona impahla uthayile ukhwashu ngiyawazi umuso nokuqoke lokishini futhi uyena yedwa lapha ngasekhaya akwenze nyani nefethi alokukhuluma itening lokishini ngathi ngophaqa imbambo 20 rand ngiyehla ngaye point ayikho enye into ngicabanga isibhedlela ngicabanga ukobheme ukuthi yona ezongithoba inhlungu kuleli nazo futhi manje ungigcina ikwenza ukuthi kube yona into yokuqala oyicabanga noma bunenkinga noma ngabe kunjani ngiwenza ukhohlwe yona yonke into masubhemini uba right ube hyperactive yabo lonto ngingama ungabhemini uba nenhliziyo encane yona into osuke icabanga ukuthi ngizoyithola phi imali ngikwazi ukuthi ngibheme wonke yona into osuke icabanga le emqondweni wakho ufisa abantu bekusiza ngani mina ngikufisa ubafu mfethu njengamanje umuntu osushintshile osumuntu ophilayo uthela ukwaphuma ejela kwazi uzubhema hayi lutho manje yilo ufisa ukusizwa kade mina mfethu isifiso sami mfethu bengifisa ukuthi ngilungise lo muzwa lapha ekhaya mase nami mfethu kube khona itoho engithola engazi ukuthi njalo ekseni mfethu kunento engivukayo ngiyoyenza yabo awucabanga ukudayisa ukudayisa iyona into right leyo ngoba phela amatoho manje amatoho esikhathini samanje aseyimvela kancane noma ulithola awusapheli u3 years usebenza sukunenhlanhla makuphela u3 years usebenza kulesikhathi sami manje umuntu yini wena oyifisayo wena mina mfethu ngifisa ukuthi mfethu kahle kahle ngiphume ejele isifiso sami ukuvula lapha mfethu elokishini ama fish and chips ini fish and chips fishing udayisa ufish nama chips oh yabo la ku fish and chips abakhona leThekwini yeah nami ngivulele wami umncane nje mfethu ngidayisele yona mfethu yabo i-fast food yeah njalo ekseni abantu bayazi nje lapha kamsomi sayithola ufishi ama-chips yabo lonto omabhanzi akwazi ucabanga uhamba udayisa emgaqweni ikona lokho ebengikwenza manje ngoba ngingakayitholi into enginayo ihlala phansi so wena nje mawubuka ngokwakho yini othi ey ngokudayisa kwasemgaqweni mangathola lokhu nalokhu kungathi kuba ngcono ngokukhula kwakhe ivision yakhe ekudayiseni yini onye ufisa ukuyidayisa khona lapha emgaqweni mina la emgaqweni into engifisa ukuyidayisa mfethu into ezabantu besifazane izona zinto ezihamba into zengane into zabantu besifazane yabo yeah abantu besifazane ba-attractwa inoma yini ayidingi ukuthi zibe negama elibizayo ibrand enswembu mayiyinhle into inamakhalers amahle bayithenga
ingabizi futhi kakhulu ngoba the most abanye abasebenzi basuke beyithenga ngemali eqolo yabo yeah mawudayisa kumele ube umuntu onenhliziyo okwazi ukukhuluma nabantu umuntu onganayo inhliziyo encane oshesha dinwe noma ngithi ngiyadayisela ukuthi mhlawumbe ngikufica usinenkinga zakho ne-stress sakho angazi mina ngiyadayisa awusawubona bhuti unjani ngiyaphela bhuti wami ngiphethe na amathambla la ngidayisa u50 cent yodwa ami u6 ngiwadayisa u3 rand ahamba 6 phakathi yabo yini ngibona kufanele amathambla mina so wenzani usuke la ngithini mina njengomdayisi ngiyaxolisa ukuthi ngisondele eduze kwakho bhuti wami elinye ilanga mhlawumbe ngoqhamuko right kusale kahle bhuti omdala ube nosuku oluhle uzothula ungibuye uthi yazi lo mjida lo akanginikanga le answer bengiyilindele yazi bengithi uzophuma esandleni sixabana kodwa nginalokho yazi lento ayishoyo kumina iyangidla ukhuluma umuntu ohluphayo ongamazi omunye umuntu njengamanje uzwakala umuntu oshintshe kakhulu nosebazisayo abanye abantu nokuthi ngenze kudibana nomuntu engekho esimene ezright ingqondo yakhe ivuleke nini ekutheni ubuke ngalelo solelo uhlala wami neminyaka engihlalile ejele fethu ngisengigwetshiwe yeah she is toxic yeah toxic usuku ungenaso isikhathi sokucabanga ngakho usuku usacabanga ngecala yeah yabo ebhantshini unesikhathi sonke sokucabanga fethu awuyindawo lapho uhlile endaweni eyodwa yitshe ngapha yitshe phezulu uyaphuma lelo hour umela elangeni nakhona le concert yakhona ekuthiwa i-concert ibiyelwe yabo ibiyelwe izona le nto ngazejele iwukhonkolo nayo phansi niwa lelo bhola kuthiwa la ingange indoor mhlawumbe kusuka la kuya lapha kudependa ngokuthi ijele lingakanani inamajele amancane ama-minimum mancane ama-maximum amakhulu nama-medium kuyenzeka futhi ufice enye i-medium othola ukuthi incane ngisho i-concert yakhona incane ngisho nivulelwe i-exercise ngigcina nishayisana ngamahlombe ngendlela enibaningi ngayo ijele elincane njengoba ubuzwe ngo-COVID ukuthi kuney'boshwe kumele iphume ijele eli-overcrowded nejele kuney'boshwe ilala ngisho phansi laphana mfethu mina ngithole isikhathi sokucabanga ngokuthini bengibuka abafethu abafikayo ade bebhema ihunga ayibuza umbuzo wodwa uthi kushuthi nami ngifika la ejele nganginje okay ngokwe cleanness ngangekho nje kodwa ngokwe complexion ngangekho mpofu kanje yabo futhi nokucabanga kwami bengingacabangi mina kanje mina bengicabanga into yamanje yabo lonto nginenhliziyo encane futhi makwamana suku ezwa kumina sixabana bengithanda ukuhlala ngedwa engathanda ukuhlala nabantu abaningi ngisho ngihleli la endlini ngihleli embhedeni wami ngikhuluma namuntu ngibuka i-TV yabo lashoni oledi matshoni oledi ngigwetshwe 2016 ngoMeyi awumhla 31 hlale lo 6 months la eWestville ngithi ngisafunda nje iWestville ibhanchi shawa ngedraft sathole kanye ivisit uNovember ngene eMateku ngene impahla nje zangaphandle uMateku uMaketela amakhodi la yabo ngithi ngiqeda kuyithola lezo zinto ngibe ngishawa ngedraft pangeni ngifike epangeni angibazi labantu abala futhi mangisi ngiyabuka la bathu engihleli nabo
abanomzane la bemizi amaraketi amanye yabo labatshitha abayikhulumayo bakhuluma into enomqondo kuphela yabo njengoba ngihleli nabo mina la ngiyakheka ngokomqondo yabo ngiyakhula ngokomqondo ngamncane ngokweminyaka kodwa ngokomqondo nolwazi engithola kulabantu nento abayikhulumayo ziyakha yabo ila ngiqalayo nami khona mina hayi mane 2017 ngimane ngishiye phansi uqala unyaka mina le ungale angiyeke yabo ngoba ngamane ngabizwa omunye ubaba obe yiNazaretha ehlonishwa ngisho amaphoyisa ngendlela akhule ngayo ikhanda liqhakazile lonke limhlophe ayibazala njani mina ngiyaphila tsama njani athi ngiyaphila ingihluphe kanje wena fana seThekwini mina ungihlupha ngani manje mkhulu asayahlupha wena njalo ngikaze ngikubona hleli phansi ngibona nishekezela lokho nishekezela nehlane inyuki ini nifunani mina isuke siluleli inyawo phela umuntu uhle uvalelwa ngo2 waze ayovulelwa ngo7 ngakusasa lokhu uhlelike endlini ke manje uliyali athi ogwayi labensweni bafuna nezintsango mina sifuna bona ogwayi nezintsango ukuthi phela makuvalwa ijele wazi ukuthi sonke lesikhathi sosihleli nje kusuka ngo2 kuze kuyoshawo 8 uyayibhemela yabo uziwazi ukulala ke ubone ngakusasa sekuvulwa ijele futhi athi ayifana amayo ayikufanele lento yenzayo azweni ufanele nje fethu impilo ye-right kumele ngabe ufundile unemoto u-right nje yini ishoda ngani empilweni yini ekubeka la mina mkhulu mina bengiyibambele inkunzi athi isikole mina isikole ngasiyeka athi ayazini ngoba usuze wafika kule ndawo ngeke ngithi ngiyakuyala ngoba nami ngigqoka u-orange njengawe ngiyazi ukuthi uzosho ukuthi enaleli khehla lingidakelwa bo ngiboshela i-rape mina mfana wami ngiyazi ukuthi nesiboshelwa ama-rape ngiyena isithathe kancane engithule ngimbuke lo muntu mina hayi anginjalo asifani sonke yabo athi hayi ngengikuza ubamemeza lapha phansi impangeni isitezi inezindle eziphansi nezindle eziphezulu athi hayi ngengikuzwe lapha phansi ubamemeza mina mkhulu kusuke sekuyena osengenze ukuthi ngize ngikhulume ngale ndlela yabo kahle kahle angithanda ukukhuluma ngecala lomunye umuntu kodwa uyena owenza ukuthi ngicine ngenze njalo yabo athi afana nami yazi wena uright yabo kodwa ngazi ukuthi kubuye kwenzakaleni kuwena yabo awuyeke ukuhamba nalo yafana lo awuyeke ukuhamba nalo yafana ubone ukuthi amaphoyisa azosondela kuwena mina ngiyezwa mkhulu angithi ukubaziba 3 days yabo athi khona la kubuhlungu khona njengoba ungabhemi nabo mina akukho mkhulu athi ufaka isandla lapha ufaka isandla phansi weshiti phumi 20 Pacific athi awugwayi wakho loyo mina mkhulu ngeke nguthathe lo gwayi athi indaba mina nilungile kabi nina yini sofuna ungenza ingane yakho phela la ijele nilungile amakhehla angangawa athatha abafana abangangathi abaphendula abafazi babo ngabo labo gwayi lapho yabo hayi mkhulu thatha ugwayi wakho khuleka ngiyakwazi ukuyibhemisa mangifuna ugwayi ngizothatha ifoni lapha enzansi ngifonele ekhaya bengifakele i-airtime ngithola ugwayi thatha mkhulu athi hayi ndodana ngine ibe ngiphuma ngapha
Mkhulu imuhle lethu ukuthi mina ngithi uyintsathu lala nabafana yabo. Eyabuya athi yazi indodana yazi. Yazi ngithi ngihleli lapha endlini angihlalisiki. Yabo lento ikhulumile eyangithandanga. Ngithi mina mkhulu ngangayithanda kodwa nawe into yaziyo eyenzeka ngithi njengoba sihleli la etshela. Athi yenze. Ngithi mina lapha eroom 32 ayenzeki. Lapha eceleni kwendlu yakho. Iyamana thula mkhulu. Athi hayi ndodana usumane wangiqeda amazwi. Yazi usumane wangiqeda amazwi. Nami mkhulu kunjalo yabo. Wazivuka ikati lifile lapha ngase 52. Mawucabanga libulawe yini la kati akene emkhulu. Athi ayangazi. Ngithi mina hayi laba fethi balapha e52. Bashilo ukuthi basafuna ukwenza umzekelo ngekati. Ngoba ngineziboshe bajwayela kabi zaseThekwini. Nanti ikati lifile. Lidliswa inyama yenkukhu. Bengimi la esicabheni ngibuka iTV. Kuphuma iqatha lapha. La nyuka itebhisi ikati lafike ladla le nyama. Likhwehlele lashona lithe malibuya libangela sawazi ukufika lapha etebhisini. Njengoba ulibona lifile lapha mkhulu. Mina ngithatha ugwayi wakho mkhulu ngobhema. Yini ufuna ngihlanye noma ufuna ngibe ingane yakho? Ewabana wangibuka waphuma. Athi ngakusasa athi indodana okuzivakashela enkonzweni. Ani mina ngithanda ukuya kuleli nkonzo yamaNazaretha la etshele ngoba amaNazaretha la etshele angcolile. Abantu ngababona begqokile bebahle beyenkonzweni bevunulile. Ngaphansi kwale yamaNazaretha umngcola kodwa khona. Athi hayi ungakhulumi kanjalo. Ngathi mina nginamanga. Wathi hayi ungakhulumi kanjalo ndodana. Ngathi mina ngelinye ilanga ngiyofika mkhulu. Yabo. Wathi hayi uboshe nje mawufuna ithango sikuthengele masihamba sesontweni. Ngithi mina ngazi ukuthi eNazaretha usebenzisa umlilo mawenkonzweni ngeSabatha. Athi hayi phela wena ngoba uwena ungabhema. Kwakuyizini inhloso zakhe sesigoqa nje. Mkhulu kahle inhloso zakhe kwakuwukuthi angibone ngufana alright. Yabo ungahluphi. Ngihambe ngesikoleni ngoba bekufundwa lapha eMpangeni yabo. Yeah. Ngihambe ngesikoleni. Mina into ebengifuna ukuyifundela ibingekho. Mina bengifuna ukwenza ibhola making ngoba esikoleni ngangasaqualify. Yeah. Kwakune age eyayibekiwe. Kumele ube ube ne-ID, ube noma isitifiketi ne-reports. Yabo. Mina zonke lezi zinto okay nginaso isitifiketi. Lokho okunye ngisenakho. Yabo. Nami ngangifisa ukuthi ngiqhubeke ngi-reach grade 12 wami yabo. Ngiphume ngino grade 12. Ngoba uaccuse wami lo munye wafunda waqeda unebudget. Yabo. Okay mina ngokuthi akwenzeki lokho ngagxila kwi-gangsterism. Yabo. Umkhulu ukhuluma lezi zinto ayikhulumayo. Excuse. Ingoba ubuka indlela engigxile ngayo kwi-gangsterism. Yabo. Uyabona futhi ukuthi yabo le scheme sale gangsterism khule kusazokwenza sisazokusijikela ijele labafana. Yabo. Basazosikwaza nje labafana. Ngiyabona. Yazi ukuthi abafana baseThekwini bayakwazi. Yabo. Wonke amajele abafana baseThekwini abafunakala. Abalast. Futhi manje wagcina kumkhulu ekwazi ukuthi akushintshe. Hayi inkulumo zamkhulu zangakha. Angifuni ukuqamba amanga. Zangakha. Ngiyambonga nje kwa okunye mfethu.
yize ngingasondelanga kini kodwa ukukhuluma right ngatsatsa lokho engangikubona ngekho right ngakubuyisela eceleni yabo futhi samele ngibe indoda ede ngibe nomuzi kumele ngibe nezingane ngibe nomfazi ngibe nezinto ezithi mina lapha nebugebengwini uzokwazi ukuba nazo lezi zinto ngoba ijele ukufa impumela yobugebengu phelileyo unenhlanhla mawube isigebengu impilo yakho yonke wakwazi ukuthi ube nomuzi ube nomfazi ube nezingane ube nemoto zincane igebengu enjalo nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi ndabona lo muntu omemeza ngathi yakhalelile uthi igula lika Jamal lichithekile awunina bakambudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kolemaholo lemhlabele imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadalinyebo nina bazukulwane bakaphalo phansi eswatini makhosekive amamfombatana nabomnaka le uZulu liyaduma lezongoma Eastern Cape engcobo bafowethu siyabonga ukuthi nibe ingxenye yalombukiso yalo uma usubuke weza wafika la shuthi sidla amaningi esakeni ngicabanga ukuthi ke ama episode alensizwa kuba ama episode abe nesifundo esikhulu engicabanga ukuthi uma unengane ebukeka idloba ngakwazi ukuthi uyibukise lama episode ukuze yazi ukuthi kukuphi la izogcinela khona njengoba eshile ebalile ukuthi most yabantu adehamba nabo sebashona ethi accuse wama usewashona ubani ukuthi usewashona yena ngenhlahla kodwa usekhona shuthi uma ungena ebugebengweni usuku phakathi kokufa ukukhubazeka ukuboshwa so kuyizinto lezi engacabanga ukuthi ukhona umuntu oyifisa ukuyithola ngaphansi kwaso akusona isimo umuntu angajabela ukuyithola ngaphansi kwaso siyacela abafuthi unicindezele subscribe button unicindezele nebell join ne membership le enethameli how I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingozi ngaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafuthi nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ukuze abantu bezigade bengagcini beba izisulu zezidakamizwa lokhulumayo mina nginguprofessor Ngwakamkhize Mdabukaliko nongoma madoda esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi ngakho ke sesincenga